Khathi ikhipha isinqumo, imantshi ithe u-Agnes ungumuntu obaziyo ofakazi kuleli cala futhi-ke uyaxhumana nabo. Ngakho ukumkhipha kwabo ngebheyili kungabeka engcupheni impilo yofakazi. The court is of the view that the accused person knows the identity of the state witnesses and that she also knows what they might come and testify against her. And the possibility do exist that the accused person might unduly influence, intimidate, or threaten them. USiswanjo ubhekene necala elilodwa lokubulala kanye nokuphazamisa ukusebenza komthetho. Kanti usaphenywa nangokuthi akabanga yini nesandla ekubulaweni komyeni wakhe kanye nezingane zakhe ezimbili ukuze athole imali yomshwalense. Inkantolo ithe uSishwanjo ungumuntu onezindawo eziningi zokuhlala, kungenzeka abaleke. This court is satisfied that the accused is not a suitable candidate to be released on bail, and bail is accordingly refused. Uzobuyela enkantolo mhla zingamashumi 28 kuNdasa.